Sanibona, uNtombela lo okhulumayo. Ngithanda ukwenza ubufakazi nje. Efazeni banamhlanje ukugqugquzela ukuthi labo uNkulunkulu ababeke ezihlalweni bazame ngawo wonke amandla ukuthi izihlalo zabo bazikhulekele. Bakhuleka ukuthi benze kahle kulezo zihlalo zabo. Uma kunemithetho ababekelwe yona bazame ngawo wonke amandla abo ukuthi lo mthetho bayigcine, ukuze uNkulunkulu ahlale ejabule ngabo. Isibonelo, ngo-2009 uJesu wafika kumina, wayephethe ilist yabantu ayekade babeke ezihlalweni. Washo wathi kunabantu ayekade ebabeke ezihlalweni kodwa namhlanje uzobadiliza ngoba abayigcina imithetho yakhe. Kavezela labo bantu abade bebeke ezihlalweni besilisa nabesifazane, bevezela sebewe phansi, washiya ukuthi sebewile. Ngase ngivezela futhi nalaba besilisa nabesifazane laba bazohlala ezihlalweni zalaba abawile. Kulaba ababezohlala ezihlalweni, omunye wabo owesilisa, umuntu omnyama nje, yena kwashiwo kwathiwa yena unesibusiso nje sokuphila iminyaka ewu-200 emhlabeni. Indlela uNkulunkulu ayembusise ngayo. So-ke ngale video ngiyagqugquzela ukuthi laba abahleli ezihlalweni bazama wonke amandla ukuthi izihlalo zabo bazikhulekele, nokuthi imithetho ababekele yona bazame ukuyigcina. Ngiyabonga.